Usutirani. Ha? Ngizozwa. Umvengisuthu. Ngisukela. Hayi ko. Wena nje ungathwala kancane uyasuthi inzobo kani? Ngisukela. Ngikutshelile ngathi ungadli loya ngimadli udombolo. Hawu. Ngikutshelile manje. Kusuthe bani? Kusuthi wena. Ngicala. Unengane, inzobo unengane. Ngicala. Wayibheva ingane. Ngisukela. Wayibheva ingane. Ngasutha ngingatifa. Ngiyakukhomba musa. Ngifuna kwenda lenye into. Ngifuna ukuthi ngiva ukuthi umsudo nawo ngivuke sengihlala la ngasenhloko. Manje buka lo wakho uyadlala kusafuna uvuka uhlale enhloko mina ngigcine ngihlala enhloko. Uchaza kuthini? Lokukhomba. Awuseyicompetition yemsudo nyalo. Lokukhomba ucalisa ngoba nyalo uyangicala ngikaso. I-competition yemsudo. Nedo ucala ngive kunuka ebusuku ngifuna ukukushaya ngalinye ibhomu. Ngiyakukhomba musa. Ngiyakukhomba wena nyalo uyalala mina ngobukela ibhola ngifuna ukukhomba. Sitobona. Ngifuna ukushaya uvuke. Ngikhomba ngoba ngilele wena ubuye ebholweni ukhanza la ngubeni. Nakubona ukuthi uyongena ku. Utonkhulu. Nakubona ukuthi uyongena. Ngithola. Ngisukela. Ngiyakusukela. Ngisukela ngipilalele ngisukela nje. Mana ukasuthi. Sitobona. So sisese competition nyalo. Sitobona the winner is. Sitobona. Inza ngathi siyafungelana. Siyafungelana? Mhm. Oh, game on. Game on.